manje angibingelele edlula kulokuzima. Njengomuntu oke wadlula kubo, kuyothatha isikhathi bandawethu ukukhola. Awukholi kodwa kuyehla. Ithemba nje nangalibeka kumdali konke kuzoku kwehla. Lana ngihamba ney'ngane odadewabo nabafowabo bakaSithabile. Indoda ebeyinothando. Omunye bekesangitshela nje ey'nsukwini ukuthi ubesasho uSithalala ukuthi ekukhuleni kwabo sebelahlele indlela wayebathanda ngayo. Mina ngamfundisa kusukela ku-grade 9 kwaze wayofika ku-grade 12. Beyansizwa ngokuthi bawufundisa odadewabo nabafowabo uma bebanga umsindo, avele eqele ngaphambili athi mina ngikhona ngizokulalela. Bengalifuni-ke le gama kaBrenda. Wayengalifuni impela etshela kahle athi thishakazi uma ungakwazi ukuthi ngithabise ngcono ukuthi ngithalale. Esikolweni silahlekelwe sizwe ubuhlungu kakhulu usothisha sonke esimaziyo. Ngoba umuntu wesilisa kwakuwuthisha, owesimame uyamfundisa ngamfundisi wayewumisi. Ukuze kwazi wonke umuntu ukuthi shiyo ubani kufuneke uze ukuthi hayi mani umisi ohambile. Bese khona wonke umuntu ethi hayi bo, umuntu wayethanda ukusina ingoma ingaphakathi lakhe. Ngithi bantu abami anohamba niphumule, ningawavala amehlo, nisibheke kuzo zonke indawo esihamba kuzo, nisiphephise ey'nkingeni, nisiphephise nasengqondweni. Nindeni nginabo ubuhlungu elizwayo nami ngiyakuzwa. Bantu abami